umbuzo kahle kahle uthi ingabe neneni umuntu ongatshadanga angakwazi na ukukhansela imitshato, akhuthaza abatshati before bangena emtshatweni? Ingaba umuntu ongatshadanga akwazi abantu abanengxaki yomtshato wabo baye kuye abakhuthaze, then kube khona abantu abatshatileyo banenkinga zemitshato, imitshato inenkinga zayo. Ingaba ke ngoku angakwazi na ukubacebisa emtshatweni, abakhoshe umuntu ongatshadanga zange watshata, okanye sithi ke wayetshatile kwalunganto, watshata kwalunganto, waphinde watshata kwalunganto, nawo ngoku ungumshumayeli, angakwazi na ukukhosha abatshati? Ndiyayicinga nje bazalwane, ndiyayicinga nje. Ingaba ke ngoku lo ongazange watshata at all wazi nje umtshato, uzange watshata but ke ngoku une-theory enintsi ngomtshato, ufundile incwadi, ufundile esikolweni eBible school, ufundile iBhayibhile, une-theory enintsi ngomtshato, but zange akanayo i-practical, akanayo i-practical experience, akana-experience nje yomtshato uba kuhanjwa njani, kuphilwa njani, but une-theory enintsi. Ingabe usafe kangakanani uba abe ngumntu uzakwazi uba akhe imitshato, okanye ingabe unalo na ilungelo? Because ndiyacinga kaloku mhlawumbe i-experience kwezinye indawo iyadingeka. Umzekelo nasemisebenzini ukuve kuthiwa hayi sidinga umuntu one-degree but ke ngoku 7 years experience. Nawo ke ngoku ukuze ikhampani ibe comfortable iyaqonda uba no, lo mntu xa ke nale 7 years experience then lo msebenzi angakwazi ukwenza successfully. Now okanye awuphilanga, ungugqirha, awuphilanga, unesifo esithile, kuthiwa uzazo-operator, kuthiwa hayi uzazo-operator kulo gqirha lo gqirha lona azange wa-operator mntu but ufundile kakhulu ngoku-operator abantu, ufundile kakhulu, she is highly qualified, ufunde kakhulu but uzoqhaqha wena, uzokwenza utyando. Ingaba ngoku wena ungaziva usafe kangakanani ukuqhaqhwa ngumntu one-theory enintsi but akana-experience? Ingaba ngoku umntu ongazange watshata akawukhuthaza kangakanani na umtshato? Sendiyayicinga nje bazalwane, because I know bazalwane kwii-cases enjengezi babalekela kuPawulos. No, uPawulos wayengatshatanga but ke uyakwazi ukufundisa kwimitshato. Incwadi yabaseKolose, incwadi yaseFilipi, incwadi yaseKorinte ufundisa ngomtshato. Lithi iBhayibhile kwincwadi kaTimothi zonke izibhalo ziphefumlelwe nguThixo, phaa yintetha kaThixo ethelayo uba makwenziwe kanjani nguThixo. Na umthenbuza ke ngoku lo umzalwane kuthiwa hayi behlalisene for 7 years, then ke wamkele uYesu ngokusindisiwe, uyavutha uthi be ulifundile ilizwi, une-theory enintsi, zange watshata. Usafe kangakanani lo mtshato lowo? Okanye ndisenzama ucinga nje bazalwane, ndithi kutheni but ukukhanselwa ngumuntu ongazange watshata, akana-experience yomtshato, okanye watshata wehluleke emtshatweni waphuma, because ke into ezikhupha umuntu emtshatweni they are spirits. Mhlambe zingene endodeni manje zingene enkosikazini, so uqhekeka umtshato. How sure are you uba eza spirit is no longer there? So I'm sure, msenzama ukubuza bazalwane, house nanku umuntu kuthiwa yeyi ufundile ngokuqupha, hayi uqupha kodwa zange waqupha. Ungaba comfortable kangakanani kuthiwa lo muntu uzazohlangula umntwana wakho otshonayo, zange waqupha, kuthiwa hayi une-experience yokuqupha, uzohlangula? Malibonke igama lenkosi, Nkosi bayisikelele, amen. Iyangithinta kakhulu futhi ngicabanga ukuthi mhlawumbe u2 cent wami umbono noma wempendulo uzolekelela abaningi. Engakusho uNcebe yenkosi ukuthi mhlawumbe ngathi cha akakwazi, mawufunda incwadi kaTimothewu, lithi iBhayibheli lami indoda efuna isikhundla sokuba umfundisi, sokuba umbonisi umuntu owaluleka abantu, ngaba isemshadweni, ngaba ngokwempilo nje, ngaba umuntu ofundisa abazalwane. Lithi iBhayibheli angabe indoda engaganiwe, akube indoda eganiweyo, kube indoda enomfazi oyedwa, kube indoda esikhulile enkosini, ngoba okay, so kuyakule kube indoda esekhulile enkosini, kube indoda ebaphatha kahle abantwana abanomuzi wayo, ewuphatha kahle.
awukwazi ukuba umbonisi ubushaye uhlumeza izakhe iy'ngane but uhambe ngaphandle ukuthi wona uyofundisa abantu ukuphatha kahle iy'ngane zabo nezakho zikwehlula. Awukwazi ukuba umbonisi ohlukumeza unkosikazi phinde uhambe uyofundisa amadoda ukuthi phathani kahle omngeno, bathandene amakhosikazi, wena ubuhluleka ukuyenza leyo. So umuntu ongakafiki kuleso sigaba akakwazi ukwenkosi. To be honest, sike sayifundisa nalezo imfundiso, sike sabaluleka abantu abashadileyo ukuthi emshadweni kufuneka wenze yabo. Into engiyifunde ngomshado ukuthi ulula ukukhuluma, ulula ukwaluleka ngento ongakazi ungene kuyo. Mase ungene kwazaluleke lezo okade unazo ziyaphela nya ziyaphela lezaluleka sinazo ukuthi hayi phathanani kanjena mase nishadile okwenza u1 no2 no3 kuyaphela. Uma usungaphakathi kuyaphela. Ulula ukusho uhamba ukhansela abantu noma mhlambe uhamba ubonisa abantu ukuthi ayifonela umyeni wakho kathathu ngosuku, ufonela inkosikazi wakho kathathu. Ngisho ungamfonela, ngisho ungamcheck noma mawugane nje isigebengu, mawashela nesigebengu isigebengu siyoganga kona kunjalo. So uma usungaphakathi komshado akusafani, indlela owaluleka ngayo ayisafani nangendlela ungathi ungashadile. So akumele ngokwami nje ukubona, ngokwami nami ngithetha ukubuka izimo sengisemshadweni, akumele. That is why ngize ngithi mina ungayikhuluma indaba yamaringi uma ungashadile ngoba uwazi umshado. Ake ukhulume ngaloko kukho, yeka nje indaba yomshado into ongayazi, into mhlazane wangena emshadweni ila khona uunderstand khona umshado. Ngoba sinabantu abaningi abakhulumayo, nami ngangomunye wabo, babekhuluma izinto abantu baluleka abazalwane besho izinto eziningi. Yes, mhlawumbe ungakwenza usizo umoya ongcwele, but kubalekile ukuthi nawe khulume ngento ophakathi kuyo, khulume ngento oyaziyo. Yabo mhlambe ushayela uhlobo lwemoto olithile, ngeke uzukwazi ukwaluleka umuntu ukuthi hayi luthenge lo hlobo lwemoto ngiyalwazi ngo1 no2 no3, but ungakazi wayidriver leyo moto, ungakazi waba nayo imoto. So uzululeka umuntu ukuthi thenga le moto i-right ngoba sengingayishayela, ngoba ngiyayazi, ngingahamba ngayo, futhi ngiyabazi ubuhle bayo, ngiyabazi nobubi bayo. So nje kona konke bazalwane, yes singashumayela, yes singakwenza konke, but ukwaluleka nokukhulisa abantwana bakaNkulunkulu kungokwabantu nokwakha nemishado, kungokwabantu abasemshadweni, futhi abanemishado ephefumulayo, because kunabantu abasemshadweni but imishado abizidumbu ifile. Ahamba umama ayophuma ayokwaluleke abanye omama, but wakho umshado uyamhlula, akayihloniphi indoda, akayithobeli indoda. Kodwa ukwazi ukuyotshela abanye omama ukuthi thobela umyeni wakho, thanda umyeni wakho, hlonipha umyeni wakho, yenza u1 no2 no3, yena kube kumehlula lokho. Umuntu ofuna isikhundla sokuba umbonisi, ukuba umqondisi, ukuba umfundisi, makube umuntu oganiweyo noganileyo, nomuntu okubonakala ngezithelo kule mpilo ayiphilayo, ukuthi ngempela nazi izingane zakhe zisibonelo, ziyahlonipha, ziyathoba. Kodwa unezingane zingamahlongandlebe, umyeni wakho wamthobela, umthandi, yabo uyahamba uyokwaluleka abanye omama, ayisebenzi nje kanjalo, ayisebenzi nje kanjalo. Makube umuntu obonakalayo ukuthi naye impilo yakhe lalento ayikhulumayo kuyahambisa, ngoba sandelwa abantu esigude ekukhulumeni but ekwenzeni siyafeyila. So nje injalo uNcebe Nkosi, umuntu ongaganiwe akakwazi ukwaluleka abantu abashadileyo, ngoba umshado akuyona umcabango. Umshado akusinto oyicabangayo ukuthi hayi cabanga ukuthi umshado kanjena, impilo umshado. Uma sengena emshadweni kuyaphilwa, funeka nopartner wakho ni-understandane ukuthi ningabantu abanjani. Mina nje kulo 2 years wami ngisemshadweni engakusho ukuthi umshado awubi lula uma nisaqala, because uhlala nomuntu ongamazi, osuka kwi-background ongayazi, kusamele nifundane. Mhlambe kuba lula kunyaka wesibili sekuyaqala seniyaqala niyajwayelana, seniyazana ukuthi okay umaye kanje funeka ngibehave kanje. So manje akuyona into engayichazela umuntu, ngoba ngazi mina ukuthi lo wakho umyeni onozomthola uzoyiphatha kanjani, uzobe umuntu kanjani. Ngeke ngikwaluleke ngowami umshado ngithi mina hayi kwami umshado akufani. Yabo akufani, izinto odlule kuzo Ncebe Nkosi nezinto engandlula kuzo mina ayifani, nezinto umuntu azondlula kuzo ayifani. Yes, ikhona i-counseling engakhanselishwa abantu, but umshado impilo esiphila each and every day eguquguqukayo.
eguquguqukayo okumele uyi-experience usungaphakathi usuyabona ukuthi hey ngangicabanga ukuthi kanjena kanje kanti akunjalo, ngangicabanga ukuthi kuzokwenzeka kanjena kanje kanti akunjalo. So injalo Ncebe Nkosi, asikwazi ukwaluleka, ngikwazi ukwaluleka umuntu ohamba nge-truck, ngaze drive i-truck mina ukuthi udriver kanjani i-truck, ulishayela kanjani i-truck, iziphi izinto ofuna ukuyiqaphela. Lezo zinto lezo zidinga umuntu olishayelile i-truck, olazi i-truck. Nkosi noma usinibusise, amen. Umuntu ongashadile oyinsizwa noma oyintombazane angaku-advise, angakusiza emshadweni wakho, akunike i-advice. Musana ukuba undermine nithi ngoba bashadile ngeke bangi-advise, abanayo experience. Umshado mawuzela nge-experience uyaphela. Into emisa umshado womuntu uJesu. If usizo lakho livela kuJesu, umshado wakho obhidlikayo uJesu angasebenzisa noma ukukusiza. Namatshe uyawasebenzisa ukusiza umshado wakho obhidlikayo noma usuke i-divorce. uJesu angasebenzisa noma ukukulekelela. Uwena nje onecriteria ukuthi mina ngeke ngisize umuntu ongashadile, uwena wedwa. If usizo lakho livela kuJesu, uJesu angasebenzisa noma icriteria yakho ukuthi ngeke usize abantu abangashadile.